and bekune-stress kodwa futhi it was fun at the same time. And abantu babebuza ukuthi kanti wena yini indlela ofunda ngayo thina singafundi ngayo ezokwethu zafuthi nami angazi nami ngoba ngihlala phansi etafuleni ngivula incwadi ngifunde guys ngenza ama-past paper nani mhlawumbe uma ungaza ukufaka ama-hours la bengiwafaka na because bengingalali nkosi yami i-stress besingishaya ngifunda ngoba ngithi sothisha omkhulu ufuna uyaku-national no ngifunda ngithi hhayi ngiyaku-national-ke manje ngoba nasekhaya lokhu ethi hhayi lokukhawula uminute so like gcine selokhu ngifunda kuze ngiyimisele and I hope guys ukuthi I'm not the last one. Sengivulile indlela. Let it be ukuthi you also follow guys. I'm hoping ukuthi right in front of me khona the next national top achieve. Ngiyacela guys, ningalinge nje don't drop the ball. Ngoba if angithi khiphe ukuthi siyaziwa lapha national. Cela nani ke nini. And into yakhona ukuthi you need ukuthi ube strong, ubabuze othisha bakho because mina I'm not going to lie. Bebe supportive of me. Like bengibahuba ngise-staff room ngicela ngiphi i-first page ngiphi i-documents zenu ngithatha ama-textbook ngizinginaka-textbook awusithi sifunde sisodwa because bengifuna yonke into engingayitholi ngisho uthisha we-maths umisithole bengingathamba ngo-1 ekuseni ngithi nasi isibala ngisi-understand so guys othisha bakhona ukuthi ubabuze ungasabi ukuthi ungatsheli ukuthi mhlawumbe uzokuziba because it's you no Bukeli sesikhuluma naye ke udadewethu some business sesithi top achieve sikhuluma no top achieve uzoyichaza ukuthi ubani wakuphi dadewethu hey ngiqala nje ngisababaza lokho engikubona la okungaka uyaphila ngiyaphila nantu usuku iningizimu Afrika yonke ikhuluma ngawe amaphepha onke kuma front page kukhulunywa ngawe usuka kwaNongoma uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba bekade ngisebenza kanzima lokho engifunda ngoba bengifuna ukuthi kuze kwenzeke lokho mase kwenzeka bengalindele ukuthi kuzosuke kudume kangaka bengithi nje kuzoba into encane. Tshela mina yini i-strategy obusebenzisa ekufundeni ukuze ukwazi ukuthola zonke lezi zinto oyitholile yini le nto uyenza wena ehlocabanga ukuthi iyona ekulekelele kakhulu? So mina into engicabanga ukuthi bengisiza kakhulu ukuthi bengingafundi ngokuthi mhlambe ngizofunda bese ngiyayeka kanjalo bengifunda ngipractice iphepha and ngiyenza sure ukuthi before ngize ngiqale ngiyapractice fanele ngize ngi-understand lento engiyifundayo ngenze sure ukuthi ama-basic ngiyaweza ukuze mase ngifike ephepheni mhlambe kufike isibalo esinzima or umbuzo onzima ngiyazi ukuthi baqonde ukuthi babuza lokhu bazama ukungidida mangikwazi ukubamba i-basic ngizokwazi ukwenza imibuzo lenzima. Ngifisa ukubheka ngike ngeza ukuthi kuba nesikhathi la ugula khona wangabikho esikoleni attend i-winter school ama results mubuya lapho ke ahambe kanjani because uphazamisekile kakhulu wangakwazi uku-attend i-winter schools attend ezinye ingane full time wena ukho sesibhedlela ama results akabuya athini lapho? Ama results ami ngikathi ngibuya ku-winter school aye mahle kodwa ingafani nakalula kodwa aye mahle ngoba ngithi esasiphansi kunawo kwakuyisiZulu 94 Uphansi u94? Kwathi i-highest yami kwaba i-LO no100 kwakukanjalo. Uma ubuka indlela usuke emuva uhamba uphazamiseka ngokugula but uqhubeka ulwa kusho uzizwa kanjani ukuthi noma ebekhona ama challenges but wena ukwazile ukuthi mina lokho engikufunayo ngiyakufuna uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba makade usasibhedlela lokhu ucabanga ukuthi bayaqeda esikoleni ukufunda I'm behind 80% sebayiqeda lokho engizama ukubuka ama-video kodwa ayibukeki i-video kuphela usukugula uzama ukufocuseki kodwa mase ngibuya ngilokho ngiyiphusha kanzima ngithi okay mhlambe kuleli viki sesiyiqedile le topic ye-maths or ye-physics noma yesiZulu ngenze ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine nami sengilingana laba abanye bebekhona eklasini and kungisizile kakhulu noma bekade kunzima kodwa kugcine kungisebenzeni. Umama iphi indima ayidlalele kuwena njengoba nje usuze waba top learner nje international mhlawumbe indima edlala uma wakho iyiphi? Umama ubengeseka kakhulu ngoba bekuthi mangifunda benginalokho ukuthi ngifunde kakhulu ngabe ngisayinaka nami ukuthi ina fanele ngiphumule bese bona mase ngibona sekuyoshaya othu lokho engisencwadini athi
angolala manje ngoba bengibuye ngiguliswe nayikhona ukuthi angilali ngigcine umzimba ungasekho right ngenxa yokuthi ngihlezi ngibhekile ngifunda ngoba bengisiza futhi ngabe ngibuye lamehla benenkinga mawukuthi sengiyibheke kakhulu incwadi engithekela imithi yamehlo futhi engikhuluma engisupport yabo mase kumele ngiyobhala ngingasafuni ukuvuka ngenxa esethi hayi sekusele kancane ambobhala sekusele kancane sekuthida amaphepha ambalwa lokho engiduduza nje ethi hayi sizoqeda. Ama-results akho uzizwa kanjani? Usuhambile wafika esikoleni, uzizwa kanjani nayo yonke into esiyenzeke namhlanje? Ubona abafundi bekujabulela, abantu edolobheni bayaphuma emsebenzini bagxumela wena, uzizwe kanjani ngosuku namhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu futhi nama-results ami ngiwabona emahle noma bengingakalindlela ukuthi baya kanje kodwa wona mahle kakhulu ngoba mangibuka indlela amaphepha bengakhona bengitsho ukuthi kuzoba kubi kunalokho kodwa sengiyabona ukuthi hayi shuthi ngifunde ngokwanele. Ungathini kwabanye abantwana abancane abaselandela emva kwakho imessage okubagqugquzela ekutheni bayimisele ukuze nabo bafike la ufike khona? Ngingathi umuntu ufanele azi ukuthi ufundela ikusasa lakhe, awufundeli abangani, awufundeli omakhelwane. Wazi ukuthi isikole iyona ndlela engakhipha lapho ohlala khona. Kufanele ubheke ngakuye ukuthi ngakhaya kini kunjani. Mhlawumbe ngwabona akho mgwaqo, wazi ukuthi wena nemfundo yakho kungaba wena owazi ukuguqula leso simo leso. Ungaboni ukuthi mhlawumbe ingane yakamakhelwane iyona ezokwenza. Zama wena ukuthi kube wena okwazi ukwenza ulethe ushintsho emphakathini wakho. Ufisa ukuba yini-ke nakho-ke usuphasile wathola yonke ama-present lawa, yini ufisa ukuyenza? Ufisa ukufundela ini? Ngifisa ukufundela i-medicine kodwa ngizogcina sengiyi-clinical scientist. Yini ndaba ukhethe lokho? Ngoba ngiyathanda ukusiza abantu njengodokotela bami bengisiza kodwa futhi ne-research ngiyayithanda so ngcono ngihlanganise kokubili. Ngibona-ke ngifuna usithathe through yonke lento usitshela ukuthi ichaza ukuthini mhlambe mawukuthi usakukhumbula one by one mhlawumbe ungasipha nje ama-highlights ukuthi lena kwakweyani lena kwakweyani lena kweyani. Ngizoqala ngala azathi lana ngangiwathola kwi-foundation engangiyijoyinile eRana uDr Oraville Mutshanitsi. So khona top 10 khona English 4 khona life sciences khona physics ne-maths physics ne-maths khona ne-home language bese lawa wala esikoleni so our FET ngangathola grade 11 uma ukuthi uwe best in phase uyayithola i-name tag yakho so khona u7 yini ngekho kodwa khona 7 eza FET shuka hlahle le blazer nje usuyayikhethe ufuna ukufaka kuningi ungaphezulu kwalokho bese kuba ilezi esa grade 12 ke lezi engiyithole kulonyaka bekubuka ukuthi ubani othole isifundo ukuthi ubani uthola amamaka amakhulu esifundweni bese uyathola so khona i-maths zonke bese lena ke kuba i-foundation badge yami ukuthi bengiyiphathi ya Mutshanitsi Foundation. Sesivala ungathini ukuyibongela kubantu bonke abakukhombisa uthando lungaka iningizimu Afrika yonke athina amazwi akho kubonga? Ngiyabonga kakhulu bengalindeli ukuthi abantu bazongijabulela ngalendlela bengithi nje kuzoba into ensuku embili mase ngiyabona wonke umuntu uyangazi ngiyabonga kakhulu ngiyabonga isupport abantu abangitshengisa yona nothando abangitshengisa yona. Nkosazane siyakubongela kakhulu sikufisele konke okuhle sifisa thina ngelanga sizothiwa uyomela iSouth Africa phesheya kwezilwandle and siyazi uyofika ubaqabule nephesheya ngoba siyabona indlela osebenza kanzima ngayo oyikhandla ngayo nesupport oyithola ekhaya iyakhombisa ukuthi ngempela bakufisela konke okuhle sikufisela okuhle yezwa. Ngiyabonga. Bukeli sivala lapho bese King Bhekuzulu hayi bafethu ayikhulumeki ngoba umuzwe ethi lana una 7 of these so kusho ukuthi akafakile konke uthe nje wa highlighter lapha nalapha ya. Siyambongela kakhulu sizokhuluma futhi ke nanothisha omkhulu wakhe siza ukuthi uzizwa kanjani no class teacher wakhe okuyena esithintane naye ezosayihlela lento ukuthi no akwesenze efana nale ukuze ingane sikhombisa ukuthi siyayijabulela kakhulu. Siyabonga kakhulu.